zingakanani yobekeze Izitha zami zingakanani yobekeze yobekezela nani Gogo Mseleku futhi usebuyile. Ugogo Mseleku, nifile amakhombo kule game. Nifile ikhombo nginitshela. Uyayazi ikhombo uqobolani. Ikhombo enye futhi engizoba nayo. Ikhombo yentambo, incweba. Abantu bathi incweba. Incweba le yokufaka la esinqeni. Leyo ncweba evikela izinto abantu abaningi bayayazi kodwa bakhona abayizihlobo zabo bebengakabathengile. Intambo leyo kube sekuba umuthi wesithunzi, hhayi wokuphalaza ugqume, owugcabayo ukuthi umuntu akakhulumi ukusutha kwakhe kuwena, akakhulumi ukuthanda. Awubukeke sewubhalansile manje. Uthole le ntambo le ikuvikele la, wasushaya lezi nhlanga leso ukuthi umuntu angakhulumi ukusutha kwakhe kuwena. Ebese uthola nomuthi ukugeza futhi amathunzi. Uqala ngikunika umuthi, uyahamba ugeza amathunzi, bese uyabuya usebenzisa le mithi le. Ungifonele, ufuna ukuzwa le khomba ukuthi imalini? Cela ungifonele. Ungalokwane ubuza kumuntu ozokutshela into engekho. Wena fonela mina ubuze gogo ikhombo yakho yencweba noma intambo kwabazi ngentambo. Bese kuba isithunzi sabanomzana osizawulayo noma esigcatshwayo. Ekuyisona esenza ukuthi umuntu methi uzocabanga ukukhuluma nawe into ayithandayo angakwazi ngisho nangengozi kuyikhuluma into ayithandayo. Uzozibonela nawe. Bese-ke lo muthi-ke awusale eceleni. Uyogeza kuqala, uyabuya gcaba, ufake intambo yakho esinqeni. Uyayizwa leyo nto ukuthi ubhalanse kangakanani? Ubhalansile ngiyakutshela wena. Ungayifakile le ntambo, ungayinazo lezi ngcabo, ayikho indaba yakho. Abantu bazohlala bepepereza nje bekhuluma into abayithandayo ngawo noma kuwena bekhuluma into abayithandayo pe. Uyayibona lona? Kanti musu ukuvumela ukuthi abantu benze ukusutha kwabo kuwena. Kufanele ukuthi wena uhleze uvikelekile noma ugadile ukuthi zonke izinto eziza kabi kuwena uyakwazi ukuthi uzihlangule. So ilokho nje bengithi anginazise kona nokuthi-ke ngomhla ka-1, 2, 3 ngizobe ngisegoli. Niqaphele bakwethu labantu abazohlola ngathi bangafika kusesekuseni, ungathi sekuntambama ngabo-5 umuntu esekhathele, umuntu esafike esathi usazocela ukuhlola. Bakwethu ngiyanicela please, ngicela ukuthi nifike ngesikhathi kahle sasekuseni umuntu uma izohlola. Ipower lapho isuke isekhona ipower yokuhlola ngoba ngesikhathi santambama uthola ukuthi nengilozi yokukhuleka yisekho. And umuntu uma umtshela kanjani uthola ukuthi akasaphatheki kathi ngathi yena mhlawumbe angazi kwenzakalani ngayo. Kanti akukho lutho. Inkinga ukuthi usufike late, fika ekuseni ngojahe kahle ukuzo kahle indaba zakho, uzozwa indaba zakho ezimnandi ezimtoti, uthole kahle indaba zakho. Abese lapho uthola into yakho yokuthi uyogeza, ususelela ithunzi elokuhamba likusita likubamba nasekhaya ukuthi ungaphumi. Phuma late ukuze into zakho ngeyilungu. Nawe ngempela usuyalivumela, usuphuma ntambama, ucindezelwa ilona le thunzi elingafuni uyoza ukuthi kunethunzi elicindezelayo elikubambezela ngeinto zakho. Phakama njalo nje njalo ukuze into zakho nazo zisheshe. Ngesikhathi usheshe ziyashesha into zakho noma yini yakho iyashesha ngesikhathi makushesha na wenza izinto. Abantu ngiyabacela bakwethu ngomhla ka-1, no 2, no 3 eGoli eSoweto eProtea Grand. Eminye imininingwane seniyofona nibuze location nizoyithola uma ungena ku-WhatsApp ucela ilocation yakhona lapha eGoli. Ngoba mina njengoba ngila eThekwini kahle into edala ngisuke ngize lapho kunina ngisuke ngizama ukuthi nginisondezelele. Uyabona ngoba khona abanye abantu othothi badala abakwazi ukugibela bezila. Uyabona manje ngisuke ngizama ukuthi nginisondezelele. Nina-ke zamani ukuthi emani iseduzane nisondele. Ngisuke ngisondezelele bonke abantu abangaba seduze bafuna usizo kugogo. Ngiyanicela bakwethu ukuthi ke sihloniphaneni ukuthi-ke umuthi nomuthi ke siqale siwugezele before sizowusebenzisa ukuze into zethu ziqaqeke. Amakhosi amakhulu, Thokoza, siyabonga, niqaphele isigebengu.